Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Niyaphila bungane? Amagu baba siyaphila njani? Siyaphila. Yeah. Umakhosi uHadebe usuka kuphi la edabuka khona? Mina ngithi kahle ngidabuka eNtabankulu Eastern Cape kodwa ngokuhlala ndihlala la eBonela eMayville. Ntabankulu. Uyabona ukuthi nawe manje awumncinyana impunga yesintu isikwazile ukuthi ikutholele umuntu osentabankulu nakuba ke ehlala ngapha eMayville ngokomsebenzi ungapha eMayville. Uma mhlambe sikhuluma ngomakhosi uHadebe sikhuluma ngomuntu osebenza kanjani kungabe mhlambe umakhosi uyathandaza ngoba phela sesike sibone manje uthola ukuthi umuntu uyisangoma aphinde futhi abe umthandazi angifuni nami ukuthi ngikuvalele ekhoneni ngithi ungumakhosi nje kuphela kanti mhlambe uyathandaza ungakusithatheni mhlambe usibeke ukuthi usebenza kanjani kulomsebenzi wethongo ngokomsebenzi wethongo ngoba kukhona uhlangothi lwesithunywa nokwedluzi ngokwedluzi ke ngiyasebenzisa amakhambi engiwasebenzisayo nangokwisayidi lesithunywa ngiyakhuleka ngibusisela abantu amanzi uphinde ukhuleke futhi ngikhuleke nokukhuleka ngoba phela umuthi nawo phambi ukuthi usebenzise kufuneka ukhuleke vele ewasho kunyeke la ke manje makhosi ukuthi umuthi nawo ngaphambi kokuba usebenzise kufanele ukuthi ukhuleke omunye umuntu uzobuza ukuthi ngikhulekelani manje uma ngizosebenzisa lo muthi uma ufana ukukhuleke phela ngoba phela angithi lezi zinto ziphethe zombini isithunywa ngapha nedlozi kufanele uzihlanganise zombini kube khona ukuxhumana kuzona zombini bese uqhubeka ubheke phambili ke ukuze lo muthi ukwazi ukuthi usebenze yeah mhlambe mangingabuza siyahlola yini kwamakhosi uHadebe amagu hayi siyahlola kunjalo mahlola ngoba manje indlela zokuhlola ziningi omunye uzoba emqondweni wakho ukuthi ngiphatha amanzi mangizohlola kuhlolwa kanjani umuntu mhlawumbe methi uzohlola yini ekufanele ukuthi ayilungise umuntu into efanele elungise fanele angiphathele ikhandlela nemali ke yokukhanyisa ke nkathi kuhlola awuchitha amathambo cha anikawachitha amathambo kamanje uhlola ngesithunywa amagu lamakhosi into engikubizele yona zinkinga nezingqinamba abantu ababhekana nazo lesihloko ngifisa sikhulume ngaso sake sasikhuluma ngaphambilini la kwempunga yesintu kodwa ngesizathu sokuthi umuntu engangade ngimcelile washiya emhlabeni yingakho ngibona kubalekile ukuthi ngimthole omunye umuntu esizokwazi ukuthi sikhulume ngaleso sihloko la ngifisa sikhulume indaba yegobongo indaba yegobongo ijule kakhulu indaba yegobongo ibadidile abantu abaningi bengifisa ukuthi umakhosi uBhungane ake mhlambe asicacisele okanye acacisele umbukelo wempunga yesintu ukuthi uma kufuneka igobongo kumuntu yini lesuke ifunakala kuyena uma ezolidla lelo gobongo noma ezolumiselwa imiphi imigudu ekuyiyona efanele nelindelekile kumuntu ekufanele adle igobongo ukuthi kulindeleke ukuthi nokuthi angazi noma makhosi uyangizwa yini yeah no igobongo umuntu mangaba kufanele ukuthi kufuneka igobongo kuyena emzimbeni kuba nezinto eziningi ezimehlelayo ezenzakalayo mhlawumbe impilo imile nje izinto ezininzi uyaphupha ke ngendlela aphupha ngayo kodwa phambi ukuthi umfake ke lapha egobongweni kuye kufuneka uqala umhlole eqala ubheke nanokuthi oluphi
idlozi adonsa ngale ngaba ela kulo malume noba ela kuboka baba futhi lowo muntu omngenile mhlawumbe ngokuboka baba umngene ngakuphi liphi kanye adonsa ngalo uma umbekela ke igobonga awuqale nje usuke umfake umuntu egobongeni kuba nezigaba ngesigaba odlula kuzona ngoba ngeke nje uzombekela umthathe nje umuntu umbekele kuba khona i-cleansing oqala uyenze eqaleni kuba nesigaba ke eziwu4 esingena kuzona phambi kuba simfake igobongweni lo muntu kufanele kuqala okokuqala uMakhosi uthe kufanele siqale sibuke eqala sihlole uhlangothi okanye isisekelo ekuyisona esizana negobongo mhlambe Makhosi omunye umuntu uzothi uma ngingazange mina ngihlolelwe okanye umunye uzothi mina ngalidla igobongo ngathola kamuva ukuthi le gobongo kwakufanele ngilidle kithi kodwa ngalidla komalume omunye athi ngalidla kithi kwakufanele ngilidle komalume kungabe mhlambe uma kuphambanile la kufanele umiselwe khona bungakanani ubungozi mhlambe ukuxwayisa nje abantu ubungozi bukhulu kakhulu phela ngoba phela izinto manje zakho seziphambene ngoba phela ukwazi ukuthi ungenwe lidlozi la kubo kamalume uhambe wena uyokwenzela kubo kababa wakho ngoba phela kuyashiyana ngoba mhlawumbe uzalelwe ngaphandle emshadweni kumele phela lelo ubhilonga kahle komalume fanele igobongo lidle ngakomalume ziyaphambana izinto zakhe ayikho into elungayo lapho mhlambe umuntu ofana naloyo kusuke kufanele kube ukuthi aliqale phansi yini noma kufanele ashweleze bese kube ukuthi lela wayedlile sekulungile kufanele ukuthi ashweleze ngoba phela kwathina vele singabantu sikhulele kungazini ngoba abazali izinto ezininzi basifihla kuyenzeka mhlawumbe ukuthi nanokuthi abanye abantu bayamfaka nje umuntu bengambhekanga ukuthi ukwenzakalani umuntu asuka amfake nje egobongweni bese ziqala ziphambana phezulu yiko ndithi mina kufuna uqala umbheke umuntu umhlole lo muntu uqala uyibheke into yakho ukuthi ihamba kanjani uzoyibona kahle ukuthi umfaka uma sekonakeleke sekufanele lonto ushweleze bese eyangala kufanele ukuthi khona into ayidlele ngakho bese ilungiswe ehlangothini okuyilona mawukuthi bekufanele yenze ngakomalume kuyashweleza kuyiwa ngalapha iyalungisa udaba bese ziyaqonda izinto zakhe omunye Makhosi uzothi mina ngalidla igobongo kodwa angizange ngiliphothule kungabe mhlambe uma ngalidla ngangaliphothula kufanele ngibuye ngiqale phansi ngilidle ukuze ngizoliphothula noma uma ngalidla ngaziqeda izinsuku kodwa sekufanele ngiphothule ngabanjwa inkinga ezithile ngizovele ngiqhamuke nje sengiphothula ukuthi esimene esinjalo kwenzeka kanjani angeke uzukwazi uqala uvele uphethule phela kuyafuna ukuthi noba ngaba izinsuku ezintathu ezithile noba zingangabi intathu kodwa insuku ezithile ungezude uziqede zonke ungeke futhi uzuqale phansi kodwa ngeke uvele usuku uphothule ngoba kuyenzeka mhlawumbe ukuthi lo ubuko omunye umuntu ubungekho kumina manje ke kufanele phela nami ukuthi lezo nsuku kuleziko manje eselizokuphothula yebo sokulona selizokuphothula ngoba wena wawulidle okanye kwenye indawo ukuze la uzokwazi ukuthi uphothile kuMakhosi uthi kubalekile ukuthi okungenani lezo nsuku ezinqibala ngaphambi kokuba ngiphothule ngisho lokhu Makhosi ngoba baningi abantu othola ukuthi balidla igobongo mhlawumbe omunye wabona izinto zihamba kahle wagcina engazange azaliphothula wavula lishiya endleleni emva kwaloko izinto zakhe seziyabheda uyafisa manje ukwazi ukuthi ngenza njani ngabe kufuna ngivele ngiqhamuke sengiphothula nje noma kanjani hayi ngeke uqala uqhamuke sokuphothula kwazi ukuthi ngenzeka kanjani akwazi ngoba phela njengoba umile uyekile waliyeka phakathi vele kukhona inkinga vele ezokubuyisa vele awungeke uvele usuke nje uqhamuka ukuthi hayi manje sengifuna ukuphothula cha ubuyiswa izinkinga vele kufanele lezo nkinga kwazona siqale silungise kuqala mhlambe Makhosi mangabuza omunye umbuzo la usike sakhuluma manje sithinta indaba yeziko kuyona le ngxenye le yokuthi udlile wabusulishiya endleleni usuzoliphothula manje usuzosizwe elinye iziko kungabe mhlambe uma sengizoqhubeka mhlambe sengifuna ngiphothula sikhona mhlambe isigaba noma isidingo sokuthi le mpande ezakulela ziko engangidlile mhlambe ufuna ngiqale ngihlanjulwe noma ayikho inkinga ngoba vele into eyodwa cha kuzodependa phela ukuthi eliphi igobongo fanele ulidla awuzo
kulandela lokhu yana angathi phela nami ngizoqale ngibheke phela angizuvele nisuke ndikufake nami bese ngiyabona eliphi ekufanele ngikumisele lona. Okay. Yebo. La makhosi umbukelo wempunga yesintu uzofisa ukwazi ukuthi kungabe kunomehluko yini ukudla igobongo komuntu othwasayo ozoba isangoma nomuntu ongathwasi ongezukuba isangoma. Noma ngiyibeka nje nento. Umbukelo wempunga yesintu uyafisa ukwazi ukuthi kungabe igobongo linomehluko yini edliwa umuntu noma elimisela umuntu ozoba isangoma ngenkathi ekephehlweni nomuntu ongesona isangoma. Ukhona umahluko ngoba ake ngenze nje umzekelo mhlawumbe mina njengesangoma. Yeah. Nginabantwana. Phela lo mntwana lo ophume esiswini sami njengesangoma kumele phela kube negobongo engizombekela lona ngoba vele izinto zakhe ngeke zihambe kahle phela uphume esiswini sami ndiyisangoma kumele ngimbekele igobongo. Kukhona kuliyehluka ke igobongo nalo ovele isangoma yena akasona phela isangoma. Manje kusho ukuthi makhosi ngiyithanda lo ithinta ngoba kunomuntu ozalwa isangoma kodwa ongakaze amiselwe igobongo ekubeni izalwa isangoma. Njengoba mbukelo wempunga yesintu uzalwa isangoma unemimoya nawe yobungoma. Yeah. Manje uyadinga ukuthi le gobongo nawe ulihle kodwa ungasilo singasona isangoma. Mhlawumbe umbuzo engawubuza ukuthi ngabe kuyaphoqana ukuthi kufuna alimiselwe umama wakhe noma ubaba wakhe noma uma sebengasekho akakwazi ukuthi mhlawumbe eze kuyena umakhosi uHadebe asho ukuthi mina ngangizalwa isangoma kodwa ngangamiselwe igobongo njenganomuntu ozalwa isangoma. Ngabe yinto efunakala ukuthi ayenzele umzali noma yinto angakwazi ukuyithola komunye umakhosi? No, yinto angayithola komunye umakhosi ngoba kwesinye isikhathi uzothola ukuthi mhlambe omunye umama wakhe akasekho emhlabeni kodwa usizo sangakwazi ukuthi alithole komunye umuntu. Kunjalo. Ngihlaba umxhwele lapha amakhosi mawuthi igobongo ekufanele limiselwe umuntu osephehlweni oyothwasa oba isangoma. Alifani negobongo elizomisela umuntu nje ongezuba isangoma. Kunjalo. Umbukelo wempunga yesintu uzofisa ukwazi ukuthi kungabe ke mhlambe indlela esiphothula ngayo iyefana yini ngizogidana nami njenganesangoma noma ngizokwenza njani? Hayi awuzugida njengesangoma phela usona isangoma kodwa kusalayo uzophuma ngembuzi ufanele uphothule ngembuzi ngokufanayo nalo ngokufana indlela yokuphothula yona izofana indlela kuzoshiyana ukwenza. Ungabe mhlambe uma ummisela lo muntu ongezuba isangoma sizowafaka namabhayi? No, akazofaka amabhayi olibhinca nje ibhayi ngoba akasona isangoma. Phela ukuthi mase senza njalo sobe sesiyaphambanisa into yakhe. Cha, uyabhinca nje ibhayi yena. Uhlukile kulo. Mbukelo wempunga yesintu asingasawageqa amagola ngoba semuke. Umakhosi uHadebe udla amaningi esakeni. Yabona le number ezivela la escreen sakho ezakhe. Uma kuwukuthi nombuzo othile noma kukhona okuthile ofisa ukuthi akulekelele kukona muthinte kule nombolo ezivela le screen sakho. Ngiyathanda kakhulu uma ethi igobongo lomuntu othwasayo negobongo lomuntu ongathwasa kufana nendlela yokuphothula futhi ayifani. Ukuwena ke manje umbukelo wempunga yesintu ukuthi uzibheke ukuthi wena ngenkathi bekwenzela ngenkathi ukulungisa lokho kwalungiswa kanjani. Ngempela angeke kwafana igobongo olidla ungesona isangoma ungasoze futhi waba isangoma nomuntu oyisangoma. Umuntu oyisangoma umuntu lona osuke abelwe abantu bakubo ukuthi khona lo msebenzi obungoma zowenza. Wena ukho umsebenzi obungoma ozowenza kodwa kufunakala lempande. Umakhosi kuyakucacisa ukuthi akufani. Yebo imbuzi eniphothula ngayo nobabili nizophothula ngembuzi kodwa kuzoshiyana ukwenza ukuthi lo akasona isangoma lo uyisangoma. Uyakubalula futhi ukuthi ngeke manje ubusugida njengesangoma ngoba wena usona isangoma. Le number kolokuzibona zivela ezakho makhosi. Mhlambe makhosi kubantu abafuna ukusondela kuwena mabefona la le number le utholakala kuyona ngokocingo kuphela
noma bayakwazi ukuthi ba-WhatsApp abantu uma bengakuthola ucingweni mhlawumbe usematasa kukhona ezinye zezinto usamatasa ngazo ngokwethongo. Hayi kuyatholakala naku-WhatsApp baba. Naku-WhatsApp Njalo. kuzona inombolo lezi. Camagu. Mhlawumbe umuntu ofisa ukusondela kuwena uhamba kanjani uma mhlawumbe sefikile leThekwini ngoba ubalulile ukuthi okwamanje ungapha ngasesilungwini. Camagu. Uma mhlawumbe abantu befuna ukuza kuwena mhlawumbe abagibelayo noma mhlawumbe bahamba ngeenqola zabo iyiphi indawo ongabayalela yona abangathi uma sebeshaya sebekeduze kwa kube ukuthi kuzobalula ukukuthola. Malunga nokuhamba ngetransport baba. Yeah. Uthi noba egibela umuntu esuka kuloo ndawo asuka kuyona kodwa wehle emateksini ase-workshop. Yeah. Mayiselapha e-workshop ngaseboxer ufuna amateksi asensimbini okanye afune ama-flat athi mayiselapho athi ucela ukwehla kwaGreenacre uma esehla kwaGreenacre uyafona lapho ndiseduze komgaqo la ngitholakala khona. Mbukelo mpunga yesintu inombolo lezi yizona ozokwazi ukuthi uzisebenzise uma kukhona okuthile ofisa ukuthi umakhosi umakhulukhulu akulekelele ngakho. Asuthathe kumfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.